my friend. My body for it. Mulele ke mawenzija. Sanibona balandeli bomculo ngiyawuthanda umculo bakwethu mina-ke ngiyabonga kakhulu ithuba engiphiwe lona ngiyo wasemnambithi kuba kokuqala ngimi lapha phambi kwenu egameni lempucuzelo ngiyabonga kakhulu nanganye abalandelayo sengathi ngingakhona ngiyamthembisa ukuthi uThumenzi uyeza ne-albhamu yakhe eshisa iphotha sizobe sithi ngibuyela kuyena alokho yethu
feito. O grande feito. Thank you.